sangibona ngothanda umculo kwaMaskandi ama-SAP-ke lawo igeza lakamgube sithi ama-SAP entsha shali engiyiphethe ka-2020 esihloko sithi iveza. Niyazi ukuthi nginemanga lapha online kuma-digital stores. Sesikwazi-ke ukuthi sithole amasenti manje senzele abafowethu abangazange bekwazi ukuyithola kuma-digital stores ngoba yinto ebingajwayelekile. So njengamanje ngila esitolo sethu sakwa-Kroll la siphatha khona impahla ezinhle kakhulu. Ngifuna futhi ukubonga emantshongweni asapota kakhulu lesi sitolo lesi. Ngiphinde ngimeme nabanye futhi abafowethu abeze ikhona impahla zinhle njengoba niyibona nje. Nesithi ama-SAP ikhona nizokwazi ukuyithola khona la esitolo sakwa-Kroll. Uma ufikile la kwa-Kroll wafika wathenga impahla mhlambe ngendlela esibonayo ukuthi uyadeserve mhlawumbe ukuthola umkomelo thizeni ungathiwa mhlawumbe usukwazi ukuyitholela i-CD lama-SAP mahhala. Kanti futhi nokuthenga futhi khona la kwa-Kroll uvumelekile ungakwazi ukufike uthenge i-CD lama-SAP khona la kwa-Kroll. So nje ngithi angenidlulisele lokho bafowethu i-CD yama-SAP isikhona. Abaseduze nje la eGoli bazokwazi ukuthola la kwa-Kroll eJeep la ngasemaboneni. Kanti-ke nakwaDakota ikhona i-CD bazoyisabalalisa ngicabanga ukuthi izokwazi ukufika ey'ndaweni ey'ningi mhlawumbe engaphandle kweGoli. Kodwa uma ngabe nje ula eGoli la ula koJeep Josh Gqogo ula emaflethini awuvakashele nesitolo sakwa-Kroll nje la ngasemaboneni uzokwazi ukuyitholela i-CD yama-SAP entsha sha. Iyashisa abafowethu ngempela. Mangabe ngempela ungakwazanga ukuyithola usuyiphuthisela-ke impela ngoba njengamanje sithola nge-CD lokhu sishilo sithi khapha ripepapa fire.